Kodwa madoda wovele wangisukela nje uNotha ngimenzeni ngempela lo mfana noma lo mfowethu ngiyinkabi madoda. Okay. Sabuya ngoba kumele sibuye sikhulume ngazo lezi ndaba esizokhuluma ngazo ngoba kumele sikhulume ngazo. Alright bafethu, ungakhohlwa ukusubscribe. Right. So dabeni likaNotha. uNotha ucambukele endabeni zabantu. Senike nezwe nje for like several times eloku ekhuzwa. Uyakhuzwa. Yabo, khuzwa ngapha nangapha. Uyakhuzwa lo mfowethu. Yabo. Ungena ngaphi? Zulu uyithengele imoto eyakhe ngemali yakhe. Yini umsebenzi wakhe owenza ukuthi agcine ekwazi ukwenza njani? Ufuna ukujabulisa inhliziyo kabani yakhe. So uNotha ungena ngaphi? Uhlanganaphi? Okay, beside nje ukhuluma into eningi. Right, uNotha sebe wakhuluma lapha on social media. Khuluma indaba kaBig Zulu uthi uBig Zulu uyabhayiza ngokuthenga imoto engabe imali uyayisave noma uyayi-investa. Yabo. Ungabe uinvest imali. Kanti music akuyona ni part of investment for yena ke ulokhu ngana uBig Zulu ngoba doing music it's part of investment. We wouldn't know amanye ke options anawo uku-investa noma ke ezinye indlela zoku-investa nazo uBig Zulu, kodwa nje ungena ephaketheni lika Big Zulu ubungena unkosikazi wakhe. Angikuzwa kahle yabo. So one of the sources engwatholile la on social media, Nota Baloyi roast Big Zulu music. He called him a bird brain. Yeah, for spending his money on luxurious cars. Izithengele i-M3 lo mfowethu kumanje kade sanda kuthenga. Ngisayikhumbula kahle igama laleya moto kodwa nayo imoto mpeni okubonayo ukuthi yabola inkabi ivukile madoda inkabi. Yabo. So abantu abaningi ke abahamselananga nje nalo mbono wakhe yena lokhu ngani uNotha ngoba uNotha noma nendlela yokwazi ukudonsa amehla abantu but indlela enza ngayo ayikho right yabo, ngoba ugcina instead of ukuthi mhlambe asho iopinion yakhe ugcina ekhuluma something engathi uya-attack yabo, engathi he is shading someone because yabo indlela akhuluma ngayo la uyabona ukuthi okay he is shading kahle uBig Zulu nje yabo, akambonisi kunokuthi ambonise kodwa he is fighting with him instead. So bakhomentile abantu ke kuyona le post eyenziwe uyena uNotha lapha ku Twitter. uBig Zulu ngoba eyisebenzisela imali yakhe bakithi uncinzwa yini. Bakhomenta abantu ke besho into ehlukahlukene lapha yana nje ngizokufundela ambalwa ama comments. Upatch Africa lapho uthena ke have peace king, let him be happy. Umuntu kumele asebenze, umuntu mase sebenzile udla ithukuthuku zakhe. So yeah bafethu uNotha kahle I feel like he is too much and ukudlulela kwenye comment lapha uthena ke uPatch Africa awube nepeace mesidlulela kwenye uthi ke uliviwe finca noma finca angazi
uthe kodwa yena ke but you are little judgy there because whatever he does with his money isn't much of our concern nor yours, as we don't question how you spend yours. Yabona ke leyo number 1, yabo. You don't have to tell anyone ngemali yabo, but then you can just bonisa them. Ungababonisa ukuthi okay right, yazi if ungenza kanje and ungasound njengomuntu o-judgmental ngaleso sikhathi, but as umuntu osizayo if ever kumele usize ngaleso sikhathi, yabo. So yeah, uCreature lapha uthena ke, what's your definition of downhill if he is buying cars? Oh wamona uthe go and water a garden or something. Oh yeah. So yeah, iwona ke ama-comments ambalwa laphayana ke enginawo, just to read ukugcina ukuthi but Nota, why not refrain from using provocative language but make the same statement, just respect from men to men. Yeah, you always say black women bring black men down, and you doing the same thing. Why is it okay to you to call another man a bit brain or a bird brain? So yeah, ubesho big Zulu ke lapho. I think Nota, I don't know, mhlambe namanje usadinga usizo mjida. Mhlambe namanje usadinga usizo ngoba enye into engiyitholayo la kwamanye nje ama-comments lapha uCreature ukhulume ngokuthi ke i-definition ka-downhill. Uthe uBig Zulu is going down since the release of imali eningi. After imali eningi uBig Zulu akabangesaba umuntu ke othandwayo noma owenza imali ngoko-music, yabo. Akabange nje esaba umuntu otrenda, but mina ukuthenga kumuntu imoto, it means a lot leyo nto leyo. It means you are upping your game kahle, yabo. So lokho kushiwo uNota la, I feel like vele ugijima emoneni, yabo. I-ring yakhe umona. So yeah bafethu, anyway ngiyacela ngenza ukuthi ngakhohlwa subscriber kulentuzana kwi-channel to give me more energy nje, yabo. Yona ikhona i-energy kodwa nizongipha eningi kakhulu i-energy. I need energy. Cela ngiphi energy. Ngibonge bafethu for i-support. Yeah, ake ngibonge manje, ngivalelise manje ngithi dank.